Indiza yamaphoyisa nophephela emhlane ikanye nabezimo eziphuthumayo bebethungatha imoto ekhalakathelweni kwaSwayimani KwaZulu-Natal namhlanje. Le ngozi ke kukholakala ukuthi yenzeke izolo ebusuku kanti ke le moto ibishayelwa umuntu wesifazane. Owengamele ezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uqinisekisile ukuthi ke bathumele indiza enophephela emhlane ukuba ke iyotakula le moto ephoseke eweni. Bakwazile nokho ke ukutakula izidumbu ezimbili ntambama okwamanje akucaci ukuthi ke bangaki abantu abebephakathi kuyona le moto. Ngokwembiko abantu abebephakathi ke bebelibangise esontweni ngasikhathi ke kwenzeka le ngozi. Okhulumela owengamele ezokuthutha isifundazweni uNdabezinhle Sibiya uyachaza. Okwamanje kusenziwa yona rescue operation ukuthi kutholakale imoto ngoba imoto biphansi leneweni ingakho ke ihelicopter bekufanele ukuthi ize ithole intambo ende bekwazi ukuthi bangene phansi bakwazi ukuthi bathole ukuthi ingabe labo abaphakathi engozini basaphila noma bakaphila. Okwamanje asikakwazi ukuthi sisho ukuthi bakusiphi isimo.